beqhubeka bephahla emhlabeni kanti yena useshumayelile lapha emathuneni. Basinda ngapha emathuneni, baqhubeka ngapha bayaphahla ngapha. Njengoba nani abanye baphahla ukuze kube manje uphahla into engasasebenzi. Ngoba awuyazi indaba engale ngaphansi. Uma kade uphansi awuyazi indaba ele phezulu makathi uliza impilo yakho nje ibambeke nje kunokhiyo bambukhiyo wakho. Ngiyayazi lento kuthiwa kanye kunomuntu olibambile lapha ekhaya ningaphumeleli. Sikhuluma ngalowo khiye kaSathane kwesinye isikhathi. Lithi iBhayibheli wamephutha. Wabuya nawo. Oh, glory to Jesus. Akabulawanga. He gave his life. It is finished. Our salvation is finished. It's complete. So celebrate leyo nto leyo. Hamba njengomntwana kaNkulunkulu othethelela izono zakhe. Indaba yokuthethelela kwakho ifeziwe. Indaba yokuphumela kwakho ifeziwe. Ukuba nokuthola emzini wakho it is purchased. Oh hallelujah. Ngaziwa ukuba nokuthola emzini wakho it is purchased. Oh hallelujah. Ngaziwa ukuthi ufeziwe nje ikuthengiwe in full, paid in full. No install phase nje ikuthengiwe in full, paid in full. No installment. Akuna areas akhona. Finish. Hallelujah. Kuphelele kufeziwe, kuqediwe. Ngisho iproblem ekuphethe kwaqedwa ngayo. Ngisho ipoverty ekuphethe kwaqedwa ngayo. Ngiswehle nama mistakes akho kwaqedwa ngawo. Oh hallelujah. Uyona nje noma ungona awuyona license ke kona le. Sithi kodwa uthethelelwe izolo, uthethelwe namuhla, uthethelwe nakusasa. Oh hallelujah. Ubuye uphila ngo-2026 usathethelelwe. Uma uzobusakhona, you are forgiven. Akunala elingethethelelwe. Siqale lapha indaba yosuku. Kuphele kufeziwe. Umoya wakhe wawunikele. Esho ukuthi nathi umoya wethu asenzeni njani? Let's put at stake. Sinikele umoya wethu. Nkosi sisibusise. We get into a time of prayer. Praise the Lord. We quote us among fullness. Glory to Jesus. Sing. Amazwi ethu osuka Ayisikhombisa sesizongena esikhathini sokubathandaza bazalwane ngakho konke nje okushiwo la phakathi kwethu. Amen. Uyazi ukuthi bazalwane evikini, yazi evikini ngike ngaba nesimo esingiphula umoya ngalendlela. Yazi ukuthi mangabe ukhubeke uzwe sengathi isifuba sakho sigcwele something. Uyayizwa leyo nto? Kube sengathi ungamemeza ukhale ukuze uphume lento izwayo. Uyazi ngithe ngisekuso leso simo, I heard a voice. Ngezwe iphimbo nje elalithi, this is your Good Friday. Ithi mina Nkosi, this is my Good Friday. How kanjani? Lithi uJesu wayekulesi simo ethethelela. Ngizwile bazalwane lapho, uyabona lento ukuthi ngathi ungabhesta nje uvela umemeze phakathi kwabantu. Athi this is your Good Friday. Ngifisa siphuma la bazalwane, ziningi izinto ezizominyanisa, ziningi izinto ezizosenza sizwe ukuthi ngathi uma kufika la kufanele nguthethelele, kodwa lelo langa lelo ukhumbule ukuthi it's your Good Friday.